Yewe ngeneza wethempela ukhungathekile umndeni wentombazane eqasheke Nanda efunda ke elangeni ke TVET College. Bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke ngicela bangiqale nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV ngithi nje uma siqala ngane kuyona i-channel ake wenza kulungile uciphize usubscribe na notification bell kwenza uzithola zonke izindaba keshisayo nazo ezitrendayo. Hayi wenganeza wethempela ukhungathekile umndeni wentombazane eqasheke Nanda efunda ke elangeni ke TVET College. Bafowethu impela ilungu lomndeni liveza ukuthi ke yena ke lo sisi ufonile ntambama izolo ngabo 5 lapho lona ke ebacela ukuthi ke abamfonele ngoba kuyaphuthuma. Bathi mangaba bezama ukuthi babuyele kuyena hawu ifoni ke yabe ke isiringa ke yodwa. Obesecela ke usizo phana ke kuyena kuMandla Grace epage lakhe lo ka Facebook ukuthi impela ke bazama ukuthi ke nabanye abantu ke bafonele le number ukuthi ingakube impela ke iyabanjwa yini. Hayi ke wenganeza ukuthi impela ke nathi ke Simbuso City MTV saqinisekisa ukuthi yona ke le number lena ke iringa yodwa ke ize ke iyongena ke ezihlahleni. Hayi ke bafowethu impela ke zinjalo ke izindaba ke ebesiniphathele zona kuyona ke Mbuso City MTV. Hey ngoba bafowethu impela ke izinto ke ziyenzeka futhi ke sazi ukuthi ke kusatrenda ke nayo ke le ndaba ke ye-West Gang. Hey bafowethu ake sithembe ukuthi ke yena ke usisi uyaphila futhi ke uright ke lapha ekhona. Sengazi ukuthi ke impela ke necingo lakhe ke lingabanjwa phela ke kusiza ukuthi ke ingakube zonke into ke ihamba kahle. Hayi thina ke Simbuso City MTV bafowethu sithi nje ake sehle ngobonda idibana kuyona ivideo elandelayo.